Sibuya ngokhulu nje ukuyithoba nokubingelela kuwena wonke umuntu obukele njengamanje. uNkulunkulu ke ngathi anganilonda nibusise. Mina igama nguPastor Oningi. Sizothi nje ukukhuluma ngamaphupho amabili amathathu bese siqala kodwa ke ngezwi sibheke umbhalo ukuthi uthini umbhalo namuhla. Umbhalo sobe siwubheka la uPsalms 32 verse 7 uthi ke, you are my hiding place, you will protect me from trouble and surround me with your songs of deliverance. So indaba kaNkulunkulu namhlanje na kwiHubo 32 verse 7 ithi, wena uyindawo yami yokucasha, uyakungivikela ekuhluphekeni, ungihage ngamahubo okukhululwa. Noma so okusho ukuthi leli hubo uDavide wayelihlabelela ebhekise kuNkulunkulu, etshela uNkulunkulu. Namhlanje na esizokusho noma engingakusho ukuthi esimeni obhekene naso ubhekisa kuNkulunkulu ukukhala kwakho, umtshela ukuthi uNkulunkulu uwena indawo yami yokucasha, uwena ofanele ngabe uyangivikela noma uwena ongivikelayo nozongivikela ekuhluphekeni kwami, yabona. Uwena ofuna utshela uNkulunkulu namhlanje ukuthi uNkulunkulu akakwange ngamahubo okukhululwa noma ukukhulula, yabo. So leyo nje incwadi efuna ukukutshela yona namhlanje yena, bese siqhubeka singena laphana kuthando uthembo othembo okuhle uthi amen. Bengicela ke la ukubuza kusho ukuthini ukuphupha uvunula imvunulo yesiZulu ugiya. Nakuba kangacacisanga ukuthi bekuyimvunulo enjani, bekuyikhumba ezinjani, ngoba phela imvunulo ufuna kucace ukuthi ubugqoke izikhumba zengwe, ubugqoke izikhumba zamabhubesi, ubugqoke izikhumba ezinjani. Kodwa ke nje ke sizoqala ngokuthi sisho ukuthi in general uma uphupha ugqoke nje mhlawumbe imvunulo, lolu uphawu olungasho ukuthi mhlawumbe umuntu onokusigqaja ngobuwena, yabona, nangemvelaphi yakho, mhlawumbe nesidingo nje sokukhumbula ke imuva lakho, yabona. Kanti singaphinde sikuveze ukuthi uma uphupha mhlawumbe la ugqoka imvunulo, kungabuye kube uphawu lolu solubika ukuthi wena mhlawumbe usezingeni elicokeme, yabona, lokuqaphela mhlawumbe mhlawumbe ezingeni lokukhanyiseleka okuthile noma ukuba enlightened ngandlela thize, sisho kanjalo, noma ukuvuleka nje ngokomqondo nokuzazi, yabo, wena siqu. Kodwa futhi uma uphupha ugqoke imvunulo, mhlawumbe ke uyibona ngathi ugqoke leyo mvunulo ke yeyikhumba zengwe, lolu uphawu lokuhlonipheka nokuhlonishwa ongahle ukuthole, nanokuthi mhlawumbe umuntu owembethwe, ikakhulukazi uma umuntu uwumuntu wemimoya, ongasho ukuthi mhlawumbe umuntu owembethwe ithongo noma ke empeleni idlozi lobukhosi elithile, idlozi eliphakeme lamakhosi noma elinobukhosi, uyayibona. So nanokuthi ke uma uzibona mhlawumbe futhi ugida la, kungasho kungaba mhlawumbe uma ugida lolu uphawu osuke lukhombisa mhlawumbe intokozo nenjabulo esuke iza kuwena esikhathini esizayo, noma lingasho ukukhululeka kanye nomhlobo lokugculiseka ngesimo sempilo njengamanje, uyabona. So isingayivala nje ngaleyo ndlela leyo. Kodwa futhi ke la Luyanda Luyanda Mbakaza uthi ke ngicela ukubuza uma uphupha la imbongolo zisilwa or zikhahlelana kusho ukuthini? Into esingayibalula ukuthi uma uphupha imbongolo zilwa, lolu phawu olubi esikhathini esiningi osuke luxwayisa ngengxabano ongase mhlawumbe ube nawo nomunye nje umuntu. Kungenzeka uzoba nengxabano nomunye umuntu, mhlawumbe uzoxabana nesihlobo sakho noma ilunga lomndeni elithile, mhlawumbe kungenzeka uxabane nozakwenu, yabo, noma ke umngani wakho. Kodwa futhi uyokwazi ukuyinqoba leyo nkinga leyo mhlawumbe noma leyo ngxabano kuphela ngokuthi mhlawumbe uveze ubufakazi obuthile obuqinile osuke unabo wena, ukuthi mhlawumbe lelo phutha oyobe bekusola ngalo noma leyo nto enixabana ngayo ukuthi wena awukho ephutheni, yabona. Kodwa futhi uma uphupha ubona mhlawumbe imbongolo zingalwi, uyibuka nje lapha ya zingalwi, lolu kupha usuke lukwazisa nje ukuthi hayi ngane yakwethu, kancane kancane mhlawumbe uyogcina ukwazile ukuphuma enkingeni osuke ubhekene nayo, yabona. Kanti asiphethe ngelithi uma uphupha ubona imbongolo la emnyama, uma kungenzeka ubophe ubona imbongolo emnyama, lolu uphawu oluyamaniswa nobubi osuke lukuxwayisa ukuthi kumele mhlawumbe uqaphele, ngoba ke kunomuntu omaziyo noma kunomuntu owazana naye ongasafika empilweni yakho ebesedala udweshu noma dala ukuxokozela okuthile empilweni yakho, Yabo, asibonge, sibambe la, sophinde siqhubeke futhi ngokulandelayo. uNkulunkulu enibusise.